Owesifazane olinyalelwe yiso enkonzweni yeZion bevuka umoya bamlimaza ngenduku ugcine elivezile iso lakhe ukuthi lilimele kanjani ey'nkundleni zokuxhumana. Okay guys, kunephutha la eseliqhamuka lokuthi ihlo lingaka-left yini or lingaka-right yini, as if mhlawumbe nginamanga into enjalo. But no guys, ihlo lami lingaka-left lilimele. Iwona-ke u-left nje lona obonayo. Bekade ngenza ividiyo ngolontujana nge-fan camera ka-TikTok and ibiyenze ngathi u-right but then u-left. And nala story enisizwayo sokuthi athi umama bekade ngivele ngilimele nani nani. Into yakudala way back mhlawumbe kwawo-2007. Nakhona ngangixhophekile, hhayi ukuthi mhlawumbe ngangilimele as in like ko-serious. Ngaxhopheka nje ihlo lami belibona, yena walenza ihlo lami laphuma nesonto lakhe bengishaya. So angazi noma sengamanga yini makabe kanje. Cause nje kukanje angeke-ke ngize ngifake ihlo ngala ngiphinde futhi ngifake ibhandishi ngala while la lingekho khona inkinga. So ngifaka ngapha kunenkinga khona. Abantu ngicela ukuthi bayilontonjane leyo nto bayi-understand.